Sinibingelele bazalwane futhi thamelani-ke isiqephu se-18 so again silokhu sibonga njalo bakwethu ukubeka kwenu indlebe uNkulunkulu anibusise. Ngingaqali ngakhuluma ngesizwe esilandelayo indodana esikhombisa kaJakobe. Yazi kunento engangayizwa la abantu base-Sweden, sendakhuluma Naftali base-Sweden, awuthiwa impela cha ezocansi abanankinga nazo, ba-liberal, bakhululekile kuyona nje into engathi leyo iwumkhuba. So nezwa uhulumeni wase-Sweden usuvumele ukuthi ucansi lube njenge-sport, lube nje uphuma nje nodlala, uphume emagrandini nobukele i-Sundowns ne-Pirates yodlala ligcwale i-stadium. Nabo-ke basho zothiwa phela lento bayigunyazile la bezophuma khona insizwa ney'ntokazi impela njena zenze bukhoma abantu bebhekile. Bawethu ebethi uNkulunkulu lento iyisono, manje iBhayibheli lento iyisono, kodwa khona abantu bayenza bayenze nje ezidlangalaleni. And sikhuluma abantwana bakaJakobe lapho oyi-favourite kaJehova. Phela uJakobe ukhokho omkhulu samaHebheru. So nje lento eyenzakalayo manyala wodwa la asazi-ke abanye babiza amanyala, abanye babona njengento enhle kakhulu, nabona bayenza-ke phela. Ake asiqhubekeni bakuthi size indodana yesikhombisa kaJakobe okungugadi. Isiprofetho sithola kuGenesis 49:19 uthi uGadi-ke yena uyiviyo labaphangi liyomthelekela, kodwa yena uthi uGadi iviyo labaphangi liyomthelekela, kodwa yena uyothelela abangemuva impela. Siphinde futhi uGadi yena iviyo labaphangi liyomthelekela, kodwa yena uyothelekela abangemuva impela. An ambush. Okay, asiqhubekeni. I-background imi kanje. uGadi-ke indodana yesikhombisa kaJakobe bamzala kuZilipha. Nasi new character Zilipha. Kwathi lapho-ke uLeya ebona ukuthi wayesekhawulile ukuzala, wabe sethatha-ke incekukazi yakhe uZilipha. Zilipha-ke khona uBhiliha noZilipha. uZilipha-ke incekukazi kaLeya wamnika uJakobe ukuba abe ngumkakhe. Genesis 30:9. uZilipha-ke wazala uJakobe indodana. Khona uLeya wathi-ke ngenhlanhla wabe seyiqamba igama elithi uGadi, eliyisiHebheru elihunyushwa ngokuthi inhlanhla enhle, ngesiZulu ukuthi inhlanhla enhle, good fortune in English. Isizwe-ke sikaGadi-ke sathunjwa nama-Asiriya, kwathi kamuva safudukela-ke e-Europe, eBelgium, Switzerland naseJalimane. Genesis 49:19 uthi makabusiswe owandisa uGadi. Isiprofetho sikaJakobe sibonisa ukuthi uGadi wayeyoba nenani elikhulu labantu akhuliswa, futhi enze njengesilwane esizingelayo, njengebhubesi elizingela noma elizingela ukubulala ukuzidwengule ukuze lishwabadele. Asikho isizwe esifanele sesiprofetho njengesizwe samaJalimane, ikakhulukazi ngesikhathi sikaHitler. Abazange badla iYurophu kuphela, kepha badabula iYurophu befuna inyamazane yabo engamaJuda. Yazwa Juda umfowabo bazikela abafowabo. But there was amaJuda engazizwani ngenhlobo engazonda amaJalimane. Yibona ukuqala bahlukumeza amaJuda amaJalimane. Basiqhubekeni kodwa-ke indaba inde kakhulu.
I think leyo ndaba ngayithinda kwi-clip le ethi about war between Palestinians and Jews. Ngekhathi amaJuda ehlukunyezwa esuka le e-Europe eza back futhi ebuyela e-Israel noma e-Palestina. Yeah, but there is a connection between these lama clips wami enganithumela wona. There is really good connection. If you listen to them, you'll find a lot of connection. But asiqhubekile. So kuthiwa babefuna inyamazane yabo engamaJuda. Tshalimane-ke labazingela labasiphula futhi labahlukanisa nabanye abantu njengoba basically lidabula inyamazane yalo. Itshalimane lihlanganisa amadodana ka-Isaka kanye nenzalo eyayibizwa ngama-Prussia. Ama-Prussia ayengahlobene noGadi futhi-ke ayibutho lezempi eyayinobudeveli phakathi, supernatural force kuleyo ndawo. Sesiyabona ukuthi amaJalimane lawa maybe lawa ayizingela lama-Jalimane ayizingela amaJuda akungesona amaJalimane lawa ayiwugadi. Akusho ayihlukene kabili khona but uzothola manje ukuthi ayingobani ngoba ngiyakhona lapho kodwa ngizama ukuchaza ukuthi ngeke ukuthi abantu bazana bese bebulala like that as if abazana. So ke ngiqhubeke then. Ngakho-ke iJalimane ngokwesiko ibonisile ubuzwe obuhlukene njengezizwe. Okay, ngakho iJalimane ngokwesiko ibonisa ubuzwe obuhlukene njengesizwe. Ukuba khona kukaGadi esizweni okwaholela enguqukweni yobuProtestanti. Isonto lamaRoma Katolika lazala inkolo yobuKristu, inkolo yobuKhatholika eguquliwe. Amadodana ka-Isaka ayisekela. Ithonya-ke lama-Prussia elaveza u-Adolf Hitler nobuNazism. Iqembu lepolitiki lamaJalimane ngesikhathi sika-Adolf Hitler. Ubuciko bezempi bama-Prussia bagcina sebusetshenziswa njengebutho lika-Hitler ukubhubhisa ababengomakhelwane bamaJalimane. Abacwaningi balinganisela ukuthi amaJalimane amaningi esimanje, the modern, ayingxubevange yegazi labakwaGadi nababengewona ama-Israel. So we can't say the amaJalimane awugadi wonke kunabantu aba-Israel lapho. Kunenhlese abantwana aba-Israyeli nabangabona, just like Jews, as I've told Jews. Abantwana amaJuda indlu kaJuda abasiwona lothini ngingaziconfuse. KunamaJuda ongesona endlu kaJuda abazibiza ngamaJuda because ngenxa yokuganiselana nawenkolo. Nalapho ngokunjalo kuthiwa kumaJalimane kunalabo bakagadi namaJalimane angama-Prussia. So let's put it this way. Ngowe-history, izwe lase-Prussia laliyimele ngokwalo eminyakeni edlule. If wawufunda ngangami ufunda i-history ngama-1990s, so realize ukuthi sasifunda ngamazwe ase-Europe, like ngiyakhumbula sikhuluma nge-Prussia. Lelo zelelo lagcina sehluleka ukuthola uzimele walo, so lanqotshwa ngamaJalimane, langena ngaphansi kwamaJalimane, but lona lasetshenziswa njenge-militant njengamabutho ngoba lali skilled when it's come to war. So uHitler wabona, wathola opportunity, wathi not,
I'll take these people bazoba amabutho wami. So yibo lanto ayibhengula ngabo abantu. But-ke into esiyithola la ukuthi bathi uDani uyodwengula inyamazana shwabadele, okungenzeka ukuthi still like I feel like this thing is a bazi-conflict bathi abaJalimane ayezingela amaJuda ayengesiwona lawa akwaDani, but again yena futhi uDani baphinde bathi uyingonyama eshwabadelayo, and kuyashiwo futhi kuye futhi bathi bafanisa njengoDani ukushwabadela amaJuda njengoba bethi babefuna inyamazane engamaJuda, but still futhi bathi it's not uDani owazingela amaJuda. So yabona, there's a bit of a confusion here engi-understand ukuthi bakhuluma ngani, but-ke let's not sigxile lapho, but kodwa-ke sesiyazi ukuthi-ke abakwaDani baseJalimane la behlezi khona bayingxubevange futhi with abantu base-Prussia, which were not the real house of Dan. So breeding yanobukhona phakathi, but it's fine, let's leave it like that as we know it. It's 11 minutes, so masiwalise. Siyabonga. uNkulunkulu anibusise nisalalele, banivule ingqondo, sikuthanda ukufunda nokuhlaziya. Siyabonga.